Sanibonani babukeli be-Transformation Live. Sayimini uSibahle. Mina guys ngiboyile. Sibahle Ngqolunga, i-storyteller esiyimele, esingachemi, esingathathi ihlangothi. Ngiyajabula ukubuya. Ngiyajabula futhi ukuthi kukhona ngempela obhuti abakwazi ukukhuluma ngeenkinga zabo. Ngiyazama ke la kuba mfishane. Khona ubhuti ocomplainile wathi mina ngibingelela isikhathi eside. Ngiyaxolisa bhuti wami sengizobingelela kancane. Okay. Bathi angihlala odabeni. Yabona njengamanje ngihlala odabeni. Lento ayicelile kodwa into eyinkinga i-majority yakujabulela ukubingelela kwami. Kodwa ke sothiniki. Okay ke. Ubhuti igama lakhe ngicela ungalisho. Istory sakhe sibucayi. Ngicela ungalisho. Ubhuti wabhala la ku-Transformation Live ngenxa yenkinga abhekene nayo. Ubecela usizo. Usizo kodwa kahle nje nokuyikhuluma into enhlizweni yabona uyikhiphi ukuthi kungabi into ezoloku ikuphatha kabi. Okay, uGuy ubehlala kwenye indawo ezweni lezoni eMaritzburg. Basho njalo bathi sezweni lezoni angazi ke ngobani ngisazoke ngiyikuyobheka ukuthi ngempela izoni ngempela nezihlala khona. Noma makhono seMaritzburg la ngicela ngimeme bandla ngivakashe nje angihlupha ngidli kakhulu mina ngidla okuphekiwe. uGuy ke unenkinga yokuthi usanda kushonelwa uma wakhe. Ubaba wakhe uyaphila kodwa wayevele ngekho empilweni zabo. uGuy kwaba nenkinga yokuthi kunomfowabo owayeyiginsa. Umfowabo eyiginsa iginsa ngithi umuntu ontshontsha imoto guys ngiyazi asikho isidingo sokuchaza. Bentshontsha imoto nje wakha kubo angithi kubabazi bona bazi ukuthi uyi-security ngoba uyavuka ugqoka into zakhe zama-security azihambele uGuy. Shuthi ema-security ufika shintshe abi security elintshontshayo. Shuthi antshontshe imoto ke. Yimbi into yokuthi umuntu agange ngeuniform yabanye abantu. Ama-security labantu basebenza ngokuyikhandla. Ngibhlungu namanje ngibhlungu bengingathanda ukusho ukuthi wayegqoka uniform yani kodwa ke kuyangiphoqa because kufanele nginibeke esithombeni. Ngiyazi ukuthi akumnandi ukuthi kugangwe ngomsebenzi wenu like abantu kufana nokuthi ubukela phansi umsebenzi wabanye abantu because ukuganga ngeuniform yomunye umuntu leyo nto kuyibukela phansi leyo nto leyo. Sisakhula ngiyakhumbula mina saseke shintshane ngamajezi. Senzelani ukuthi masifika lapha entabeni sifike siqhuthane lapha siqhathu. Sishayana angithi umuntu oqhamuka labo baba laba bendawo ngithi uyabazi nabantu basemakhaya abakhona abantu abanamehlo nje fast umuntu akubone lapha athi ibigqoka ijezi elihlazana obvious angithi uyabona isikole sakho akusesona sekuyisinye isikole ziyobhaxa ingane zabantu ngenxa yabo ukuthi lento kahle i-wrong into vela kade abantu bayiqala. So izigebengu mina ngiyangithi abantu abahlakaniphile igebengu ihlakaniphile. Angiyazi lento ukuthi uyicabanga nini umuntu yokudoma umzali kangaka. Like bahlalelo valweni manje futhi not ukuthi uGuy lo ngibhalelile usehlalelo valweni. Okay ke indaba ekanje ubhuti wahamba ntshontsha imoto bentshontsha la eThekwini imoto. So entshontsha imoto angilazi uhlobo lwemoto abentshontsha. Kahle akazi nayo umfowabo ukuthi bentshontsha imoto zini. Kwakuthi wayentshontsha imoto kwabonakala ngoba eseshonile. Usashona uGuy meshona shuthi kwazeka lapho ukuthi okay untshontsha imoto usiko olenziwayo makushona imoto lenziwa abanye abantshontshi. Angilazi ke kodwa ngicabanga ukuthi lokuspina imoto kanje angikwazi okunye abakwenza kodwa nje wathi uthe kumina kunosiko ababelenza lo ntshontsha imoto like ngathi kwakhona nezintombi ezayigqoke okwarathu skirt nokwarathu izikhindi babegqokile shuthi kwangathi party yakhe kodwa kube kumngcwabo wakhe.
Okay, to cut the story short, angifuni ukuba mude namhlanje. Ngifuna ukusave idatha because ngiyeza nesinye. Okay. Shuthi ubhuti lo engakashoni. Ngisuke bekuthi bengifuna ukunibeka like esithombeni yabo ngingaze nibuze ukuthi washona phi nami endaphe sengikhohle ukusho ukuthi washona. Kodwa ke engakashoni ube umuntu obengasahlali kahle ekhaya bengazi ukuthi like uhlala emafletini kodwa angithi phela ngenxa yokuthi izikhathi abaphuma ngazo izikhathi abangena ngazo kula Maritzburg abahlala kuona futhi excuse me ingaphezulu abantu base Maritzburg bayazi ke khona ingaphezulu ngaphezulu ke khona komgwagwa khona kompande khona kohaza khona omafakatini yabo nje izinto ezikanjalo bazongibuza ukuthi ngazi kanjani ibe ngowala eThekwini. Okay ke ngizobe ngimchazela story sangelenye ilanga kodwa ke ngiyayazi Maritzburg. Mabethi sezweni lezoni angifakaza ngaza ngikwazi lokho kade ngahamba ngisamncane. Ubhuti wabantu ke shuthi kuloko kufika abantu bemfuna kufika amaphoyisa bemfuna angazi ke kulabo ishane lakhe leliya lokusebenza kwabo ukuthi kwabhedapi ngoba okusho ukuthi kukhona la kwabheda khona. Into engenza ngithi kukhona la kwabheda khona it's because ubhuti lo bese sebefunana bodwa nje angazi ngingababiza ngani noma ngizothi abelungu angazi ngizobabiza ngani ngaphela umuntu umentshontshe edayise banemali angazi ngike ngizwe mangabe senincengela senithi mlungu wami nisho umuntu onemali nithini nisho obhuda nisho umfana omncane nithi bhuda yabo ngibuye nga-understand ukuthi indlela enibizana ngayo nenihloniphana ngayo kodwa phela ngithatha ngokuthi nina niyazi thina abantu besifazane sithi we mama sithi we mfazi yabo nje thina nje awethu amagama ngisho ungayisigwili sinamagama wodwa nje awamaningi bese kuzoba ilaba ke ufuna sithi uMesisi kulungile ke naye siyashoke sikho ke lapho ayike uGuy bese befunana mangithi ukufunana ngisho ukufunana lokhu kwena nicabangayo okugangile ngisho ukufunana ukuthi bebefunana befunana ngesibhamu na neshane lakhe. So bamfune uyabaleka ngithi bayakwazi kubo. So ngelinye ilanga wayefikile kubo eyisigebengu enjalo kodwa ube responsible ekhaya yabona ke leyo ke kungithintile lokho kona bebengazi ukuthi badla imali yenyembezi kodwa kwakhiwe kubo ku-right nje kodwa phela uthe angikwazi ube ngichazela izithombe zakubo ngibonile umuzi alright kodwa hayi alright muzi nje alright ya ngcono ngisho kanjalo. Ubhuti wakhe uyena wakha faka ifurniture noma ifurniture ke kade ingakaqedi futhi bekade bengakenzi ukuthini kodwa okuningi bese kwenzile ngoba wakhile kubo nje uyazi ke nawe ke nezinkomo ke kodwa ke ngazi banembuzi nazo lezo imbuzi zisele dengwane manje mhlambe sebazidla nokuzidla mangicabanga. Okay ke ubhuti wafika emini nje lethile icross bengalikhohlwa shemi kube ngamkhohlwa uma wakhe ngithi ngiyakhumbula ukuthi ubaba wayekhona ukuthi washiya imbewu waseyihambela washiya imbewu wamshada umama wamshiya nendawo waseyihambela ke wazitholela abanye bayamazi ukuthi uyaphila ngoba wafika emgcwabeni. Hayi ke animefikile nje afike shothi abatshela ukuthi igazi lakhe liphansi yabo nje kodwa phela kubile yonto ke bamjabulele awasakwazi bekufika abantu bekufuna nje lo uyakwazi ukufihla hayi abangani bami and nabo bazithi abangani babo nabo mabefika bebengajampisi kodwa phela ibhambe beziphethe vele kuyazi ukuthi lama security asebenza kona phathi ibhamu ngisho ngiyangalendlela asho ngathi security na siyazi manje ngiyayizwa lento ngathi nami sengikhuluma kanje but it's fine ke kwavela ngithukile inhlamba ne ayike afike ke ayi ahambe athi uye emsebenzini usenana nemoto phela uyasebenza
Umethe imoto yasemsebenzini futhi imoto yasemsebenzini, so akekho uzomphikisa. Emsebenzini imoto bayanikezwa. Nale security ayisebenzelayo, security company le ayisebenzelayo vele banazo imoto, but akahambi ngemoto epersonalizwe ngokwasemsebenzini. Kuba ukuthi ke phela ubhuti ufundile, mhlawumbe ubhuti nje unikeziwe yabo, ubhuti supervisor, ubhuti ukuthi ubhuti ukuthi, kodwa manje supervisor ngabafaka abantu bakuba emsebenzini, ngoba naye uGayi uthi wayenza security ngoba ebona ubhuti wakhe kumhambela kahle. Kodwa futhi ubhuti wakhe esho ukuthi angithanda usebenzela ngisebenza khona. Umesho ngenkampani yakhe uyayipenda ibe yimbi, ayisho zonke izinto ezimbi, kodwa futhi impilo iyaphikisana nalento yena ayishoyo. So impilo yena ayiphilayo imali, umuzi, imoto, bengayishintshi imoto, ubehamba ngaleyo nje, behamba ngaleyo. Phela kusho ukuthi biyinhleke phela ke nokuthi beyiphethe kahle. Angazi ke noma wayithenga noma wayintshontsha ngoba phela ubethatha ngozwana. Hayi ke uthe mehamba ubhuti basala bafika abangani. Lela ngake kwasekuhlukile abangani mase befika bese bengasahleki bese bengasancengi. Abangani mabefika bafika khona abantu bafika khona umama lo ongixoxela indaba cishe ngawushigama Nkosi yami. Ngcono ngithi uGayi yabo. uGayi akekho futhi uGayi mncane nginobhuti. Wayengekho mncane ngaleso sikhathi kodwa wayemncane nginobhuti. Ngenxa yokuthi uGayi izinto zikabhuti ubengabazi ubugebengu kodwa amakhadi ubekamthume imali uyazi nje ubebezwana kakhulu bemthanda umfowabo bemthanda ngalendlela ukuthi mina mangicabanga ubezama ukugqiba isikhala sokuthi akalitholanga uthando lwababa. Mangisola mina ngisola kanjalo ubezama ukugqiba leso sikhala leso and abanye abantu ke banalo uthando sidalwa sabo nje umuntu athi ezalwa azalwe enothando. Ngiyakhumbula ngaye ngakhuluma ngalento yama firstborn lento le yengane yena wayele firstborn ke le iyaye responsible le yayinothando nje ibanakekela ngisho uma wakho bemnakekela. Yazi okungimangazile ube isigebengu kodwa ehlakaniphile. Yazi ube nomasingcwabisane. Ube nomasingcwabisane. Ngifuna ukuza lana ke kuthenini ke mabefika ke laba. Bapequlula bangena yonke indawo ke manje yabona ke manje sebengena yonke indawo phansi kombhede etoilet thiwe lavathi ke ngalena. Bangene niyalazi lelo gama eliselavathi. Bangene lavathi. Uyabona nje kubhekwe manje kubhekwe. Phela ngeke umama angahayisi. Ingane yakhe lefunwayo endlela benza ngayo ngeke ungahayisi. Thina abantu besifazane sidaliwe ke nje ukuthi siyazi hayizela nje sizithwalele izandla ekhanda uzithandazele umemeze lo mmemeza umemeze ngisho umuntu wazi kahle ukuthi usashona umemeze nalo osanda kushona ngiboni ukuthi angaba yini angeke abingelosi futhi ngeke abidlozi usanda kushona nje uyabona umemeza yonke lento uyamemeza ke okusho ukuthi ke angazi owaqhamuka lo angithi mncane wayengekho meqhamuka uyawuza umsindo uyazibona imoto ngoba umfana phela abafana bayashesha ukungena la ezintambeni shuthi sishisbam ngathi sashoka 4 isibam ekhaya khona uma khona omncane kunalo like last born last born sengiveza amahlaza abantu ke ayizalwa ilo baba lo obaba laba izalwa womunye umama nje ayezitholele yena kodwa sho phela ke yabo mina ngiya understand as umuntu wesifazane ngiya understand wadutshula umama kwamphoqa umfana ukuthi akabaleke kwamphoqa umama udutshuliwe ingane nansi lapha abayenza ngalutho ke ngenhlanhla abayenza ngalutho ingane le ndaba le ayixoxayo akusona istory samanje kodwa futhi akusona istory sakudala story sango 2020 ngingasho ngithi kusakusha okay ke ahambe umfana ke mehamba akabaleki ukuthi uyocela usizo yezwa ubaleka ukuthi uyocasha kanti ngesikhathi ebaleka yabona guys igazi liyakhuluma yabona makuthiwa igazi liyakhuluma okusho ukuthi ubhuti omdala
igazi limtshela ukuthi khonto eyenzakalayo angazi noma bamfonela angazi kwenzakalani. Kodwa ukushesha kwakhe ukubuya kusho ukuthi naye wayengekho kude, shuthi wayicashile noma mhlambe wayebona la ekhona akekho waziyo. Meqhamuka ubhuti omdala zikhale nakuyena. Uyabuka umfana, uyabuka. Ngicela ukumqamba guys lo mfana ngoba kulokuthi angilisha igama lakhe. Ngicela ukumqamba, ngizombiza ngobani? Shuthi ngizothi nje umbhengezi, angazi. Kodwa ngcono ngithi umgijimi, hayi impela ngathi kungcono. Shuthi ngoba wegijima. Agijima umfana, agijima umgijimi, agijima baleka umgijimi. Kwenzeke-ke lento le. Angithi laba bayazi ukuthi lo ubonile, angazi ngizothi bazi kanjani. Angeke ngize ngazi because into enobugebengu guys iningi, inde, inobuhlakani phakathi, nobusathane phakathi, into engingayazi. Ayike abaleke kanjalo-ke, ayike bafike-ke abantu. Omakhelwane bala abaqaqeni, abasondeleni. Kodwa phela maqhuma isibhamu kuyabonakala ukuthi cha kaMasibanibani siyakhala. Hayi ahambeke-ke Gijimi-ke shuthi ahlale la ahlala khona-ke abuye sekukhona abantu naye. Umgijimi one naye wona ngokukhuluma. Into ayiboni akonanga kwakufanele vele ayikhulume. Kodwa kusho ukuthi ngokwezigebengu shuthi kwangafanele. Gijimi-ke shuthi-ke abekela amaphoyisa udaba lunjengoba lunjalo. Angithi ingane nengqondo sithe ukuhamba. Mangithi ingane wayengewona ingane like umfana omncane. Yes wayi teenager because waye no 18. Wayi lapho 18 19 yayi lapha iminyaka yakhe. Wayengakafiki ku20. Okay, umgijimi ungathi naye esikoleni ubengekho kahle indlela ngichazele ngayo ubengekho kahle esikoleni so isikole wasiyeka. Vele kubhuti wakhe ubemupha imali eswenka, umgijimi eswenka. Okusho ukuthi ngesikhathi kwenzeka lento usho ukuthi ingqondo ithe ukuhamba. Ngoba bexoxela wonke umuntu ofikayo. Makufika umuntu exoxele wonke umuntu. Makufika isigebengu shuthi safika esinye sezigebengu. Angasibonanga noma ngithi sasingekho. Ngithi mina esinye sezigebengu ngoba kwakumngani kamfowabo. Ngithi inyone ithwana izinyoni zohlobo olulodwa zindiza ndawonye. Okusho ukuthi ke makuukuthi kwakumngani wakhe obvious kwakuyisigebengu. Kodwa phela ke kuyenzeka ke ukuthi angabe. Kodwa ababesebenza kuyi-security company eyodwa. Into mina eklikile engqondweni yami ukuthi shuthi bebesebenza naye. Angazi noma wayengekho yini noma wayekhona noma wayezohosha umoya ngala. Engathi umgijimi-ke bese emdlalela lo udaba. Yikho ngithi isigebengu nani nizobona ukuthi wayengisho njalo mase nizwele indaba yami. Okay ke ahoshe axoxeke umgijimi. Axoxa umgijimi. Uzikhipha zonke, umbonile uSibanibani, umbonile uankele. Abantu babezana ngoankele. Naye phela babuye bamshaye ngo100 rand umshanami. So uyabazi futhi ubakhonzile. Ayike kucace ukuthi manje akuboshwa umuntu. Ushonile umama. Makubhekwe ekamereni la bhuti omdala, hayibo bhuti omdala. Kunana nemali ebifihliwe, kunezibhamu. Hayibo kuningi nje khona ngisho amakhadi asebank. Kuningi nje okwaba isigxivizo sokuthi ngempela ubeyinkuluzimala ngesigebengu sishoda ngensumpu ekhaleni. May his soul rest in peace bandlaki. Kodwa ke phela ke kusalayo besigebengu. Ningixolele mangabe ekhombise ngathi nginokungazweli. Umuntu engimzwelayo umgijimi. Ngimzweli ubhuti omdala. Kubhlungu kusebenza kanzima bese uyantshontshela. Imoto iyabiza. Awuvuke ekseni usunemali yokuthenga imoto engathi uneshumi lokuyothenga amagosloka my friend. Imali nje isetshenzwa kanzima guys ngoba nalo lelo shumi. Ingane efanele uqala uyiculiswe isiniswe idansise kuyima uyipha. Ngeke uvele uthi kwesinye isikhathi uzoyiphela ukuthi avuhloniphi yabo uthi usebenzile naye akavelanga wayithola. So kubhlungu that is why kube ngazuthi ukushona kwakhe. Okay ke. Ayike umfana wabantu ke umgijimi. Shuthi ngokubuka la umgijimi ke ubeloke ebona ngixoxa. Hlanhla ke wangena ku-inbox. Ngiyakhumbula ngithi mina kuyangeneka ku-inbox. Ngiyakhumbula lela langa kuyangeneka ke ku-inbox.
Niyakhumbula ngithi mina ofuna ukukhuluma nami akhulume ngale ngeke bangangitsheli. Wenza njalo kumfana ke. Njoba ngangisho mfana ohloniphayo. Umfana ke besethi inkinga yakhe umfana ke okay. Waboshwa ke umfana wakamakhelwane. Umfana wakamakhelwane bengelona security benemoto kodwa bengazi usebenza phi. Inkinga indaba zabantu angithi niyazi ukuthi ayibuzwa ngeke umbuze umuntu ukuthi ayibu ingane yakhe isebenza phi yayinemoto. Kanti naye ubekhona egroupini ngaleni. Engathi ubhuti omdala labantu abambulala bona amaphoyisa. Bhuti omdala ubulawe ilezi ezinye igebengu ezabangani bakhe. Ubhuti omdala ubulawe elwani na. Ubhuti omdala ubese iboss na iside lakhe seneqembu lakhe, senegenge yakhe. Inkinga ubhuti omdala la engichaza khona yazi ngendlela ehlakaniphe ngayo lo bhuti. Biyangicika ubuhlakani bakhe. Ubhuti omdala uyigagu. Ayimaseke ukuthi uyigagu because ama-video yakhe bengibona impela. Ubhuti omdala uyayihlaba ingoma. Yabo ushaya le ngoma engiyithandayo. Yabo le ngoma le athi umuntu uma eyishaya uzuzibuza ukuthi kube ngangemzulu ngangayini. Yabona uzwe ukuthi nje ngathi ngachazeka. Shothi wavele wavula sakuvula ingoma. Kanti ekuvuleni lapha ingoma uyaqasha angithi vele umphakathi uzomthanda. Kwaphela wenzile into enhle and bayamazi vele. Kodwa hayi ukuthi bonke abafana engomeni ubecashile ngalokho. Kuyikona ukuthi ke phela laba abanye kuzobe ngazuthi bazosponsorisha kwaphela engomeni yakhe bebe nekipa benama tracksuits. Angazi ke icathule nakayibalanga ubale nje ikipa nama tracksuit into ayibalile kumina umgijimi. Hayi ke bhuti omdala ke mayiseshonile ke hayibo makuyapequlula hayibo bhuti omdala kutholakale ke lezo imali kutholakale lezo ibhamu. Ubhuti omdala ubebhala phansi yonke into ebiyenzeka ubebhala phansi. Even efunwa ubebhala phansi ubhuti omdala. Unfortunately amaphoyisa ke athatha ke izinto ekwakufanele azithathe nezinto ezazingaba ubufakazi. Okay ke umfana lo umgijimi waba nale stress lesi esikhulu azwaba kuthiwa yini depression angazi nisho njalo ethi depression. Ugogo wayethi depression esifo seyigwili. Angazi ke kodwa ke shothi kwaze kwafika ekuthenini ke uze uba ne depression. Ubhuti omdala ngesikhathi ebhala la ubefuna ukufaka ubhuti wakhe isilamane sakhe befuna ukumfaka kulomkhakha ngenxa yokubona impilo. Bese mfundisile ukudriver semthengelile incwadi. Naye bezazi nje ukuthi unencwadi ezathengwa naye uyakwazi lokho. Uyakusho futhi akakuhlonizisi ukuthi wamthengela incwadi. Bese mfundisile ukudriver kodwa phela ubengakakwazi ukudriver lokho egebengu ngoba ubesanda kufunda nje ukudriver. Yonke into engathi yenzeka fast into lapha ya. Washona kubhuti ke sengishilo ke wathathwa ke yonke into ke inhlanhla leyo ke ubekhokhela umasingcwabisane. Kanti nomama futhi nawo behlakaniphele ubekhokha ke naye ukhokha. Umasingcwabisane wendawo niyazi ayithi indawo nendawo maye umphakathi uzwani uyakwazi ukwenza izinto. Okusho ukuthi lo yamphakathi ubukwazi like ukuhlanganisa ukuthiwa buneyingqothovu. Ingqothovu ziyakwazi yabo imbokodo guys ziyakwazi ukukhipha into engekho ibe khona. Okay angicatshwe kahle ke ngeke bangicatshwe nje ngeqophelo eliphezulu. Ubhuti lo omncane lo mlamayo waboshwa. Angithi naye usebona ukuthi ubhuti wakhe yini. Shuthi wayethi uyazama kanti phela yena akazi futhi sayinzululwane yazi moya inzululwane wadry doze wabanjwa waboshwa. Washeshe waphuma ke futhi ke akahlala ngesikhathi eside. Inkinga ke asengilexoxela yona ile depression yakhe useyaphuza yazi ungiphatha kabi angimazi uyena esaphila but kungithusile ukubona iminyaka yakhe amahliphihliphi ekhehla amahliphihliphi nje ekhehla into ongayiqondi ukuthi yikhehla leli usabile ukuvela la usabile ngizontshela ukuthi usabani futhi uqinisile ezinye izinto beyond us yabo nje izinto esingesize sikwazi nathi ukuzenza. Mina ngumuntu wesifazane uzovela la uthola ukuthi bayamfuna njengoba ngabe bemfuna laba ngoba phela
sekukuthi manje kufanele kukhishwe amagama ngithi bayakhiphana vele bodwa laba manje uyena unobufakazi abaziyo kulo bufakazi phela fanele bacishe ufakazi ukuze kucishe ufakazi so bebuka ke sengiyanitshela ngingakafiki kule ndaba yami kwangisathi ngiyalapha okay ubhuti omncane ke wabaleka balekile usuka lezweni lezoni akahlali la eThekwini akahlali la kodwa kade bekhuluma mara sistera so angimazi kodwa abantu bangale kokugula bakhuluma kanje ya angimbuzanga kodwa nje ushilo uthi akahlali la ufikile la well unazi ihlobo kodwa akahlali khona ngiyacabanga ukuthi mhlambe ungitholile kanti ngenhlanhla mhlambe bese ihlobeni zakhe I'm not sure afike kugaye ke sixoxe isimo akade kusona asikho kahle even impahla kade egqokile azikho kahle kwasanaye nje uqobo lwakhe ubengahambi futhi yedwa ke engixoxela le story uhamba angazi noma umzala wakhe bebebizana ngobra wami ngomza wami so angibuzanga nami story sakhe singithintile mina ke izinto eziningi angibuza mina ngibuza lokho kusuke kufanele ngizonixoxela kona la ikona engikubuzayo yabo ukubuza ukuthi nihlobene kanjani ayisangithinti uyangixoxela mothanda mina ke ngendlela engidaleke ngayo mina nginibamba manikhuluma manabangani so abangani mani ihlobo futhi ngiyabothi okay ihlobo ubhuti wakhe ke lo kade ehamba naye ubese yangixoxela ukuthi sisiwami lo muntu meke waphuza ingqondo yahamba ekuhambeni kwengqondo yakhe lento akuxoxela yona eroundini akekho umuntu ongayazi ngoba uyayixoxa and worse mayesedakiwe labantu ngathi uyababona ungathi lento yokushona kwamfowabo noma wakhe kwenzeka kanye kwenzeka kanye ungathi kusha yabo meke waphuza utshwala lento iyavuka ibe yintsha so uma kuvuka kube kusha uyalwa ushaya indonga shaya ubala shaya ipin kick kuthimpela hayi uthi ubuJackie Chan uthiwa ni ushaya ukarate spin kick esuka lapha ya ngakusasa akasayikhumbula into akade yenza akasayikhumbuli okay obengishilo ukuthi wayekade eboshiwe umeboshwa angithi uyasayina mawuphume ngebail uyasayina wangawuqeda umsayini la bheda khona ayiwona ke lapho makuukuthi kunabantu bomthetho ababukayo la angangazi noma ngize ngikhulume yakho phela guyisini ngiyakhuluma mina ngiyakhuluma wangawuqeda umsayino wakhe hayi kumsignature ke wamshiya kanjalo ke ngamsignature ngake wahamba ngazi noma wayesezoqedana into eyayimbalekisa ke ubalekisa ukuthini useyawathola ama threats kulabantu angithi niyazi ukuthi manihlangene ngomuntu nihlangana mase ngasekho lo muntu enihlangene naye kuyaphela ukuhlangana kwenu uqale kuvuka ubuxoki qale kube namaqembu kufana nenja inja mangabe zijaha umuntu zimjahe mhlambe zizomluma noma mhlambe abaleke lo muntu endapha sezilumana zodwa wayethi omunye umngane nami lapha eresi impethu makade zidla isilwane mase ziqedile ngaso zidlana zodwa ilento ke yenzeka ke kule mgulukudu le eneintsumpe ekhaleni ileyo kenzeka ukuthi ke sebeyamtshela ke omunye ke waseyamtshela lokuthi indoda shayikhona khala amaphepha uthi ugayi ngahamba nginjalo sister ngahamba nginjalo engagezile vele kwageza ke akazwani nako mesho yena uthi nje vele nje indaba yamanzi nje manje ngicabanga ukuthi manje ngoba guys la ngathi akusekho kahle akukho kahle ngimbonile nami bengimuzwa mangabe sixoxa naye uyathuka futhi uyathuka okay ke bayamfuna ke ubalekile ke ula into eyenza ukuthi umsignature ngamqedi yilokuthuswa yilo muntu ukuthi uyafuna manje mase ngibuka mina lento lengehlo lokudala I don't think ukuthi wayiqinisile lo wayivele emthusa ukuthi ahambe angazi ngasiphi isizathu angazi kodwa kuningi noma mhlawumbe wayefuna ukumbulalela kude angazi kodwa nje niyabo guys mina angikho phansi kanje mangabe ngixoxa indaba like into engibonile akangijabulisanga guys
Okay guys, kune-channel entsha. Kulo channel kune-show ezobe ikhona and i-show interesting ngale ndlela. Okay, uthi nginiphe imbuzi, ngiyayithanda imbuzi. Okay, i-dating show. Kwi-comment section ke guys, izongena i-link, hayi bazoyigaxa kani. I-link ngiyacela ngokuzithoba okukhulu. Ngiyaguqa phambi kwenu ngenhliziyo ngoba ngeke ngamadola ikhamera izongisitha vele ngifishane ke mina. Ngabe ngiyasukuma inkinga ngipakishile manje khona bazongaphatheki kahle. Ngiyadlala ke kodwa ke kwi-comment section ikhona i-link ibhaliwe okwakho mntakama. Uzosingena kwi-link, subscribe, ulike, comment, do whatever kodwa ungayijombi. Loko nje yazicelela. Subscribe nje kubalekile ke ngani zakwethu, kubalekile ukuze izoqhubeka. Who knows? Mhlawumbe ngizongifica nami khona.